Savuleka amehlo sabona ukuthi hayi le ndaba esikuyo indaba enkulu kakhulu. Abanye bala namhlanje abanabo nina ababazalayo, oyise abasekho emhlabeni, omunye usesele uyedwa kubo, akanabani, uyena yedwa eNazaretha. Futhi abantu bayekhuluma izinto ezihlukahlukene, bathi lo nkulunkulu wakho awumshingani ngoba akakusizi, baze bakubonise bathi osibanibani, buka bona bahamba ngey'moto ezinjalo, bahlupheka bafani nawe. Bathi lehluthu osibekile sikunde, ngoba bebona ukuhlupheka kwasemhlabeni. Kodwa noma ungafika luphi usizi oluyofika empilweni yakho, wethu ungamdeli ushembe. Yonke into yala ekhaya yenza ngesikhathi. Kuyenzeka ufisa ukuganwa ube nayo imali kodwa ungaganwa, ngoba yini ongenayo inhlanhla ukuganwa. Kuyenzeka futhi ufisa ukuganwa kungenzeki, ngoba sikafiki isikhathi sokuthi uNkulunkulu ekukhumbule nawe uhleli namagcekela kini. Ngoba siyasoncenga ukuthi uNkulunkulu besikhumbula besithande, noma singasenayo abazali, noma sesisele sodwa, kodwa lokushembe ushembe izinto zonke kumuntu ngey'khathi zonke. Kwabanye ushembe ubaba, ushembe kwabanye umame, ushembe umesulu ey'nyembezi, ushembe uyivusele imizi yamadoda eminingi ebisifile. Kwenzeka ukhule kube ney'fungo abantu abayozenza, bathi lo mfana wosibanibani, noma kuleya ntokazi yosibanibani, noma kuleyo muzi ayikho into enhle ephuma khona. Uthi uyazama, uyaphumelela, uyaphambili empilweni, kanti kunomuntu onile owafunga ungakazalwa, wathi ayikho into enhle ephuma kulowo muzi. Kodwa ngoba siyasoncenga ukuthi ushembe akasichithele izitho esizazini esingazazi. Kodwa kwenzeka wena ube yisitha sakho ngendlela wena ey'phatha ngayo phakathi kwabantu, ungabahloniphi abantu, ukhulume nami kanjani. Uma ungayiphathi kahle abantu abathuke wena, kodwa bawuthole into yiyo, noma yini enje eNazaretha, noma yini enziwa umuntu othi iNazaretha, abantu bathi buka lenzani eNazaretha, ngakini yini waziwa ngayo. Kuyenzeka abantu bekusole ukuthi ebusuku awulali uyagijima, kunesilwane osebenzisayo ebusuku, kuyenzeka bakusukele, angazi noma bakusukela yini. Ngoba silaba amaNazaretha siyovuselana ukuthi asithandane, Korinte 13:1. Ngoba silazovusela uthando ukuthi amaNazaretha asithandane nisodwa, nalowo wasemumva ofike la engenayise, efike la engasenayo unina, angazizwe intandane, kodwa asikhonane, sithandane ngey'khathi zonke, senzelane izinto ezinhle. Ingakho kubalulekile ukuthi nabantu esonta nabo balazi kini, ngisho ngabe kini urawundi owodwa ovuzayo, kodwa kumele abakholwa azi ukuthi wena insizwa kini ikuphi, ukuze unenkinga sikwazi ukuvakashela. Korinte 13:1. Noma ngikhuluma ngezilimi zabantu nezezingelosi, ngingenalo uthando, ngiyithusi encengethayo, nensimbi encengethayo, noma ngaba nokuprofetha, ngiqonda imfihlakalo yonke nokwazi konke, ngingayishaya imisebenzi yonke kaShembe, uShembe ayenza kubantu, ngibe nokuqonda konke, ukuba ngisuse izintaba, nginganokukholwa ukuthi ngasusa iy'ntaba,
ngingenalo uthando, uma ungenalo uthando angithola lutho. noma nginika konke enginakho, Noma nginganikela ngakho konke enginakho, ngibabele abampofu abangenalutho ukudla, noma nginikela umzimba wami ushisa, noma nginganikela umzimba wami ukuthi ushiswe, ngingenalo uthando, uma ngingenalo uthando kungangisiza konke lokho. uthando liyabekezela, Uthando luyabekezela, uthando lumnene, uthando alunamona, kodwa lembongela umuntu umephumelela alunamona. uthando alusidumisi, Uthando lona lusidumisi, alusikhukhumezi, alwenze ungafanele. Uma uyiNazaretha inkosi ibusise, uma uyiNazaretha akuvumelekile ukuzonda umuntu. Zonda ungazondi. Uma uzonda umuntu ishembe ayasuka kuwe. Awunayo yini wena umuntu othi awukwazi ngisho ukumbheka, awusoze wamkhulumisa noma ngabe yisiphi isizathu, kodwa uma uyiNazaretha awuvumelekile ukuzonda umuntu. Kuyenzeka ithenye insizwa ishumayela yathi kuyenzeka uzonda umzali okuzalayo ungafuna ukubona, noma kungaba yini into enhle ongayenza engabongi. Yenzeka lelo bhathi libakhona uzonda umzali okuzalayo, mase kuze umzali akwazi umqalekisa yena okuqalekisayo. uNkulunkulu akasikhumbule asiphe uthando. KoJohana abancane 4:19. Yebo, siyamthanda ngoba waqala wasithanda siyamthanda ngoba waqala wathanda thina. umuntu esho ukuthi ngiyamthanda uThixo, Uma umuntu asho ethi ngithanda uThixo, ephazonda umzalwane wakhe, uma uzonda umuntu ola ethempelini oseduze wakwazi nokumbona umkhokheli ngoba usemva kwakhe, uthi yazi mama nje uyakunyanyisa ngisho ngimbuka ngikwazi nokumbuka ngoba ngimthanda ngiyamzonda. Bathi sikhule kule nkolo uthiwa angiyena umkhokheli, uthiwa umama nomama igama lakhe libhalwe esiphikeni sikamkhokheli. Mawunyanya umkhokheli alisule lakho igama, okusho ukuthi umhla kuphela yoba nenkinga liyobuza lakho igama ukuthi ngoba la umkhokheli alikho lakho igama yini enza ukuthi wena igama lakho lisuse, ngoba nohamba ukhuluma kabi ngomkhokheli ungamthandi. Umshumayeli uhamba umkhuluma kabi kubantu, ungafiki uhlale umshumayeli ngibona ngathi laphana akuhambi kahle, angazi kodwa ubaba angangiluleka. Wamhleba, uma wenze njalo wahamba wakhuluma naye nangomhla kuphela uNkulunkulu yombona, kodwa umumhleba hayi shoma kubonana naye sokuqhubeka. kepha zonda umzalwane wakhe, Kepha ozonda umzalwane wakhe nomakhelwane wakhe lo ozalwa naye esini. Yebo, ngokuba ngamthandi umzalwane wakhe ambonileyo, umuntu ongamthandi umzalwane wakhe lohlala naye angamthanda kanjani uThixo engambonanga? ungamthanda kanjani uThixo ungambonanga? Sengigcina, uyabona ngoba sonke sila imindeni nemindeni ifile ngendlela ezihlukahlukene, kodwa umfowenu ungamzonda kube uyena ozonda wena ngoba wena uyiNazaretha. Udadewenu ungamzonda kube uyena ozonda wena ngoba uyiNazaretha. Umuntu bemnikeza uSathane wena omnikeza uThixo. Ngisho abazali ungabenzela yiphi into enhle bengabongi, kodwa oqhubeka njalo wena wenze okuhle, ngelinye ilanga bayobona ukuthi uyikholwa. Kodwa uma benza okubi nawe wenza okubi, uma uyiNazaretha futhi awuvumelekile ngisho ningaxabana bathuke okwehlela ngenzansi ngoba wena uyikholwa, ngoba la kuwe kuneshembe. Ingakho ngene emanzini wahlala isandla sikashembe kuwe, noma yikephi la uhamba khona kuwe babona ushembe. Uma ufaka inhloko umama babona ushembe kuwe. Uma uneshluthu oyinhlayisuthi abantu ababona wena babona ushembe. Yebo insizwa usemhlabeni uma uhamba abantu babona wona kodwa babona uyihlokozalayo. 17:20 amazwi ahlanu. Umuntu onenhliziyo embi akakuthola okuhle okuvela kuThixo, naye kuqubuka njalo ngolimi lakhe. Kunomuntu ongenaso isithembi, kunabantu uqhubeke naye ibambe kanjalo.
Kunabantu abangenaso stand. Mase u5 sikhuluma izinto ezihlukahlukene. Thina sonke safika kuye uyahambisana nathi uyafakaza futhi. Akayimeli into eyodwa uma umuntu omele iqiniso umele into eyodwa kuphela. Ungaguquguquki ngoba ubona ubuso bomuntu oza naye ngathi busafuna incwadi. Nayo kuququka njalo ngolimi lwakhe. Nayo kuququka njalo njengolimi lwakhe. Akuwela ubili. Yebo. Naye uzala isifula. Naye uzala isifula. Ukuhlupheka kuye. Ukuhlupheka kuye. Wesifula. Akathokozi ngaso isifula sakhe asizele. Uma uzele uyinsizwa, wazi kunomuntu la kubo ishephuma indonga zakho uyazazi ukuthi zinjani, uyazazi mase iphele iphende. Kodwa akasiboni isidingo sokuthi leza indonga leza athenga iphende. Ingavuza indlu bakhosele ngaphansi lidlula izulu. Akufike emqondweni wakhe ukuthi ngoba ngiyinsizwa ngizele la ekhaya kumele kube mina obheka icele ngoba ngaba nenhlanhla ngabusiswa ngomsebenzi kumele ngivuse umuzi wakithi ngoba lo hamba khona wena kuwe ngaphakathi kunesibongo sakini. Ushemba kasikhumbule asipho ukuhlakanipha siyivuse imizi yobaba nobabamkhulu ngoba siyithemba imizi yobaba. Uma ifa imizi sikhona lelo cala liyobuzwa kuthina zisho insizwa zithi noma kini ningazalwa amantombazane azala abe-10 wena wedwa ube ngokugcina ube umfana. Kodwa kini uma lifa ngeke libuze amantombazaneni kodwa liyobuzwa kuwena ngoba uyinsizwa uyithemba likababa wakho namacala kababa wakho noma ngayiphi inhlobo ubaba wakho wedwa amacala mase engasekho emhlabeni uyohlupha bani? Uyohlupha yena. Osebusini kusile. Nkosana laMthetho ngaphezulu nasempangeni. isihlabelelo. Zenziwa mhlophe kuye kwathi kwelinye ilanga ezweni lakithi weMthethwa umfundisi wakithi bayembiza ngezwe lakithi sebenza lendoda isebenza ngapha emayini mayisebenza namadoda kusalezi insuku zobushembe imaye ifike ebantwini abantu basamphika njengoba namhlanje besamphika ithi besebenza sekufika isikhathi abantu bayamphika loshembe bathi ushembe akayona uThixo. Ithi ke lensizwa kena cha ushembe uNkulunkulu akayena futhi umprofeti. Bese bethaya sifuna ukubona ukuthi ushembe uNkulunkulu kusho ngani lokho. Ithi nanoma ngani ufiso la kodwa ngishembe uNkulunkulu ngimile ngalokho. Engazi bangaka esimnawo ukuthi ushembe uNkulunkulu. Ngoba sisuke esikoleni phambi kwabazali bethu siye esikoleni
Uye sikhohlisa abangani bethu lapha sifunda kanye nawe. Besitshele ngokuthi bese siyanqaba siba namahloni ngalo shembe. Ngoba naye ukuthi yoba namahloni ngawe wenzanga ngeke azakubona. Ithi lensizwa uthi umkhulu wase bamnikeza idiphu langcela imali. Wathi uyabona lo mthetho nami idipha. Sifisa ukubona lo shembe kuNkulunkulu ngilithatha uliphuze. Leli dipha ufuna uliphuze nenzilo yakho na lonke. Mawusindile kulona shembe kuNkulunkulu. Hayi mina ngeke ngize ngiphuze nje. Ithi lensizwa yabe sithatha leli dipha linemali. Yabibuka phezulu, yabibuka phezulu sithatha yabisiliphuza, yabisilihushuza konke nenzilo yakho iliphuza. Yabisisuka sibuyele ehlala egumbini layo. Ngoba kunabantu shembe aphila kubo ngaphakathi naye baphila kuye ngaphakathi. Kuhluphe ngoba thina abazali sithi masikhule sibancane besithathe besibhabhathisa bese nasebesipha inkolo. Ngoba nasezweni lokwenza ukuthi ingane sokuyipha inkolo kuba nami umsukhula nayo indlela mina umzali wakhe engihambe ngayo. Kuyenzeka kodwa phela ingane ngekhuluma ngazo. Ngoba lo muntu uhlala nothisha u2 months emtshela into ehlule kuyibhala i-hour elilodwa. Kodwa uthisha ngene kuthi uyawazi ekhuluma into ehlule i-hour elilodwa kuyibhala. Ayibhale phansi. Kodwa ngiyangihlupheka uma lencwadi simphuzele idiphu iliphuze kuhambe isikhathi hlala eligumbulayo isikhathi eside ilokhu ikhuluma nalo shembe wayo ulishembe. Mina ngithe ukuthi ngiyabheja ngawe. Abanye babheja ngekheza nangeparade ngeke bheje njengosha. Ithi lensizwa mhlala umkhulu ezemuthi esenqonoza mthetho sakhona baze umcheka ngesasa uhlala ubusuku bonke ebekhuluma nalo shembe wakhe. Khona ngobhombe isimo semembono. uNkulunkulu ezelakithi komthetho. Isibongo sikamhlaba abafisa umkhulu esehambile emhlabeni thona ngaphinde efuke yasho inkosi yamakhona thina isefikile nifike nimtshele ukuthi ngicela phezulu ngitha ethi ufika ubhobela esineze nakaphinde bemlande izinto semkhayithini efike zobe inkosi ethi ukuthi sithule imphatho zonke ithi mayifike mayifika lapho nimthethe lapho endlini waphuma wona nencebeni uthi mabehlala lapho wathi mayivuka yavuka nje bavuka umkhulu umthetho usobethatha evuka ethi sefile uthi mayivuka wathi umprofeti umpelelezise bathi khona baba ulapha ngezansi uthi wathi mayifika ubhombela wathi umkhululeko inkosi yamakhosi konke ukuyalize nginikeza wena imphuthane nishingane zami konke ukuphila ezweni lakamthetho nginikela kuwe lezo nginikela kuwe wathi mayiqeda ukukhuluma namazwi asehambe emhlabeni. Khuluma ngomuntu esehambe emhlabeni owaphinde wavuka wakhuluma lokhu uNkulunkulu bekele wabiyeka uNkulunkulu lo. Ithi basiphuze lithiba kwasekuseni nayiphethe ngobhombela bayifendele futhi ayindethi yaphila. Ngalo shembe nje yedwa kazi mina nawe mase sesikhona sibheja ngamunye pheshembe. Ngokubona bekwenza ibhola nje eklasini bekunqaba ngakabebuyeya ngoba vele nawe uyifaka esikayini ibona ukuthi umncane kangakanani. Khona kananzi indaba. Ngoba ngisakhuluma nje noza wethu. Sineyimanga nje esizikhilayo futhi ngiyangisho ukuthi siyasibehlula abazali kwesinye isikhathi. Bazali ake nehlise uthando nesithanda ngalo. Ake nehlise uthando bese niqinisa umthetho kithi. Angisho bazali ukuthi ngiyanisola kodwa izozwakala kahle mase ngiyibeka kanje. Kunabangane ababili ingane iNazaretha engeyilona iNazaretha. Lezi ngane ziyazwana zingobhunisha eklasini ziyaphulelana ziphila isikhathi eside bese kufika isikhathi sokuthi ngihambe ngisho ukuthi uhambe noma iNazaretha. Mawuhambe emhlabeni kuphela nawe noma unomngane uyazi ukuthi umngane wakho yini. Kodwa ikithi ethi umngane bafowethu uma singaguquka manje sithi asikabheka bezayo kuvuke wonke umuntu owahamba emhlabeni ngesandla sabangani 95% ongavuka. Okuthiwa nje wahamba ngesandla somngane phakathi bengavuka abantu onamhla sinabangani esitshela izinto angazi ukuthi ukanjani wena. Simbethe nawe njengoba omhlophe uthi show past 3 singini scheme sami lapho ekhosini uyohlala khona nabo nihleka abadlulana. Ngoba phela ngikhuluma lezi namhlanje uyifica lezi ingane ihlezi lapha lapho ngisho besikhula nabo nje
futhi umuntu ehlezi lapha emgwaqeni khamba umuntu omdala kukhanda uyihlala kuhlele umuntu omdala uyadlula ucathi kuhlekwa yena kanti kunehlala likhambe la bese gcina ngosuku sekuthiwa ushembe ufundisana abazali babeke eceleni kodwa kuthiwa ushembe mangasho ukuthi ngithiwa umasibani ufundisana ngeke leshiwayo thiwa yazi umfana kaMthetho yena uMthetho ufundisile kodwa phela ba-45 sikhumbule ukuthi kuyenzeka umhlabathi awufani ungayitshala imbewu la imeli before itshala kaMthetho ingamili futhi ngeke utshale ubhontshisi ngotshala uze kuyosho December utshale ubhontshisi emhlabathini owodwa uma lezi ingane sekhambele ingane eyisale ingane eyisayona emhlabeni esidlule sefika isikhathi sokubifihlwe bese bethi abazali bayo cha thina amahle sizombeka ngosuku lwesabatha ivuke lengane kube lehlanu ayininethi ayibha ayine yonke into inzola ye ayine lemali bese kuthi ayine kuneke kube kibe lapha kuba kusasa izohamba esabatheni mayesifika ekseni mama ngiyacela umngane wami uyafihla namhlanje ngicela ukuyofihla yena ngoba abazali banothando labantwana babo amvumele ethi hamba ushiya ingane ekhaya ushiya umnazethe nesihlabelo sakhe uhlezi lapho ninethambo esabatheni lengilozi ka-25 ebeke phezu kwakhe yena lehlezi lapho futhi namhlanje izikudla yona wona sayofihla umngane wami ithi bayihamba lengane ufike imbeke umngane wokuyisabatha ibuyize ekhaya kwadlula iy'nsuku ey'ntathu wasebuya umngane wayo wathi ngiyacela ubuyiza kubo uzobatshela ukuthi yobuya kwelesibili uma ibuyiza kubo uthi ngiyacela ningeke kwasibanibani nifike kwasibanibani ningibongele nifike ukuthi siyabonga uthe wamahle yabonga sisanda ngokuba wena ufikile emngcwabeni wakho uyathokoza kakhulu kodwa kubuhlungu ngakho konke lokhu ukuthi wena inaza mthoko kunentsoko nebhala kunehlabisa nechansi lakhe alisekho kwenza kufike kwathathwa kwanikezwa ngoba wena uhamba umngcwabo ngesabatha ingane lomngcwabo esibhaqusha ngesabatha sithi siyongcwaba abangani bethu ngoba thina isabatha sathi sibaye sesabatha ngoba nje kunenabasho kuphela siyesabatha ngoba kushaya uthando kuzophakwa kudliwe konza namhlanje sekuyinkonzo yokudla 10:24 my people Asqondane ukuze sivuselelane uthanda nokwenza umlungelo siyela ithi siyafika ukuhlala njengabantu namhlanje abafika sizokhuluma kanje ngoba phinde ukuthi ukuthi nje hawu wafika izinsuku zakasibona asibuye ngoba ifunda abantu namhlanje iqiniso qhubeka pha sizofika ukuhlangana njengabantu Simane ukuba ngibonisa ukufanisendela mafuna ngobomu sesilazi iqiniso ayisekho umnikelo ngezona sekufanele ngokwesabekayo yebula kolufusweni seqeda abaphilayo ngowathela umthetho wamase wonke ngamathethelelo sesihlala emakhaya singeze esontweni ukwenza ukukhona iqiniso thina phela kasizwani neqiniso kwathi ngapha ezweni lakithi ngikhuluma ngendaba yolunye ngikhuluma umuntu ophilayo ngingena emzini wakithi kaMthethwa uma ngiyangena umzali endlini thethisa ingane mayithethisa umzali ingane uyathetha ngihlangana nomfowethu umshana kimsephuma useBP uyaduba mangena ngikhuluma awusisi kunje usisi awumbizele sibanibani ngimbiza kuwe ethi hayi ndodana yami ngiyaxolisa ngikhulume kabi 1 no 2 no 3 wabeza namhla ingane ziyababiphela abazali kodwa ithiwa neMthetho ngithandaza ukuthi asiwufundi Nkosi buseni ekuzweni wasinikela yo baso
ungayikhetha inkosi enkulu yasebuhlebeni kaNazaretha. 23 amazwi ahlakaniphile. Thenga iqiniso, ungathengisi ngalo. Lithenga iqiniso libe ngakuwe, ungalidayisi. MaNazaretha ingcwele, siyabonga Baba Mshumayeli ukuba nathi usibeke kulesi sithebe sezulu, ukubani sicosha amaqatha. Ithuba leli elingayizivele elingelula nokho, ngoba umuntu mayekhona emhlabeni noma umusa wehlele phezu kwakhe, kodwa umusa uma ufika kumuntu uhamba nezinto ezimbili. Uhamba nesibusiso, uphinde uhambe nesiqalekiso, nenkemba emekhanda lomuntu. Uma umusa yena usebenzisi kahle, nansi inkemba ekhanda. Noma ngithandaza, noma sithandaza bafethu, sake sicela inhlanhla uNkulunkulu. Kodwa nomunye ongasho ukuthi inhlanhla sengiyibonile, shembe ngiyabonga nansi inhlanhla. Kodwa noma usithandazile, usicelile inhlanhla, uzoba neshwa lokuthi ungayamukeli kahle inhlanhla, ebese uzuza inkemba. Ngelinye ilanga MaNazaretha, umntwana lo walazwe lakithi ebona inkosi. Ngelinye ilanga MaNazaretha, sake saya sokhuluma indaba kaShembe kwelinye izwe. Ma uswa ngapha kweThekwini, ushona ngapha ngako Shafstini. Ma becela umthandazo kulomuzi, babize umthandazo, abasiwa MaNazaretha. Bese bebiza loShembe. Sase isuka insizwa, sase ishona khona ijokola. Bawucela umthandazo wokulala. Sase ifika iguqe esangweni. Sathi inkosi yethu Simakade, sathi yehla moya ongcwele, sathi ngena wona kithi usebenze lokho okuthanda nguwe. Sase rawundi igceke, sase rawundi umuse. Hayi mina nawe. Ukuthi uNazaretha ugcina namhlanje. Yozubone ngeSabatha next week. Sase thatha uNazaretha, sase ngena, sase rawundi igceke, neintombi engudlungudlu, sase rawundi igceke, sase sirawunda, sase fika phakathi kwendlu abakhona sikhomba kuyo lapha ekhaya, sase iguqa, sase ithandaza, sathi mom, sathi amen, sasiqhubeka ingoma, sathi sonke isono mayiphele, sase rawundi indlu, kwasizithi shazi kurawundi, sangena intombi, sangena insizwa, sangena ingudlungudlu, kwasihlala phansi, kwasifunda umthandazo wokulala, kwasuqeda umthandazo wokulala, kwasifunda incwadi uJoel 2:16, yathi njalo lapha sibiziwe, sase singalibalanga. Manje siyabuza kini, nisibizeleni na? Base besukuma bekhaya, wayesesho umama ngesililo, ukunokuba thatha ingoma, kunokuba thatha ingoma yey'nkonzo noma yasekhulwini kwakhe, kodwa wayesesukuma ngesililo. Wayesethi njengoba ngibiza uShembe kuleli khaya, wathi nansi ingane yami, wathi le ngane namhlanje ineminyaka 8, inhliziyo yayo isesandleni sokudla. Wathi ngihambile udokotela, ngayihamba kuye ukuthi bathi udokotela asiyibeke lapho umunwe, usicindezela indebe zomlomo, uma ngabe usitsha umlomo usuba brown, bese ngicindezela. Njalo siphila ngalokho, ngineminyaka 8 kayiye esikoleni. Wathi bengizocela loShembe ukuthi mangabe uNkulunkulu nathi sacela kuleli khaya asisize. Sasisukume insizwa, sasibapha amathemba, ngoba sikhona insizwa egaranta ngoShembe. Ukhona umuntu ethi mayahamba agarante ngoShembe, athi uShembe uphelele, kodwa ngikeke uzogarante ngoShembe. Kuyinhlanhla ukubona uShembe, kuyenzeka kube umusa ukubona uShembe, kodwa futhi usumbonile bese ungamamukeli kahle. Nansi ingozi lapho ikhona, ebese uhamba uyofaka iwari eqolo, nawe wazithanda khona eqolo, kodwa iNazaretha ibomvu imnyama nokuhlaza, kodwa ikhona neTbex lapho eceleni. Uyayazi le ntambo kodwa ukhona uNazaretha. Singena nawe ethempelini sithi shembe uNkulunkulu. Noma uShembe seyikhiphile intambo eyingcwele sesizulwini emhlophe efakwa MaNazaretha, hayi asiyifuni leyo. Ngoba bathi bathwele namhlanje esontweni. Ngoba isonto lenakele nje lona abantu, isonto lifuna ukona abantu abadimali engene phakathi kwamakholwa. Imali namhlanje kukhonza imali, kudumisa imali. NoShembe sifuna ukumthenga noma seshile ethathenga ngegolide ngamali. Namhlanje umuntu uma enikela uthatha 200 awuphathe kanje ekhanda, lo baba bethu lophatha nje 200 ekhaya.
nomama bethu bephetha nje impande ikhanda lona ndibilishe ebesesaba ukusondela phambi kwendlela osabika usisi lakhe ngoba bonke sebephakamisa imali ngoba namhlanje ukukholwa kuyakhanyisa shembu yathenga kanti lo shembu siyakathenga maNazaretha noma unganikela nge-1000 noma ungafuka nalo ulibeke lapha le-1000 angeke athi ngomhla uphula ngene ezulwini ngoba wanikela nge-1000 khona nomsebenzi kufile sithabela nabo dadewethu omele behambe bayogana ingane zethu bobaba ingane zenu bobaba eyithwele uyamazi umuntu uthola sebenzi kodwa uhamba ngemoto enkulu engaka akasebenzi uyithathaphi imali uyithathaphi namhlanje kushawa indishi enkulu engaka umagana ebese uyabuza ukuthi lo muntu lemali engaka esazohamba ehambisa amatshalo eqeda amatshalo kuze umshado le ngaka seyibeka lapha yena yedwa nje uyithathaphi wena nje wedwa awedwa imali engaka wedwa mana wena wedwa nje ukhipha ibox engaka uyithathaphi imali ivukela kanzima kangaka ekuseni elinye ilanga maNazaretha sengizohlala phansi elinye ilanga kwanikela laphana kwasukuma indoda kuleli bandla uthi uNkulunkulu elinye ilanga uma ikhuluma ubaba omkhulu angazomba omkhulu noma inkosi ilanga ithi umthetho ithi into efike nendoda kuleli bandla ayiphumeleli angeke existe weba leNyazi TV lokho namhlanje ngoba kwakhamba indoda yazo introduce uNyazi TV kodwa wazani yekushamba lokho namhlanje anithi weba ne-database wathiwa sinikele amagama ethengene kuma-database namakhadi amakaka nanje mama wanikele namshumelo wanikele bese bathi uNyazi mnikeni imali yakhe ngoba isonto lamelele nje imali kusuka insizwa nasebenzi izofuna 3000 ngokufuna umkhalo obizayo yini imali contact awazi ukumnikelela uma wakho kazi umnikelela ugogo wakho akwazi ukuhlaba imbuzi ekhaya ubone nje kuphila kodwa ugqoka umphela ka-3000 4000 basebebika balapha ekhaya maNazaretha basebenika uthemba sasegaranta insizwa sagaranta ngalo shembe lo shembe engathenga lo shembe engasho ukuthi wena namhlanje baba Mshumayeli uthatha abantu abangenalutho ngoba lo akanalutho uzonyiswa masithi akathakele enqalishene nga uzosizwa simbeka abe Mshumayeli ngoba wena lutho ufuna ukudrive ukushayelwa lo mthetho weshembe akumele ukhuluma ngawukhulumi ngoba usaba ukuthi angakanikelela ukubuhleni yini ozoyitshela abantu ngani usafuna ukuthi begibeze ebuhleni uzosaba for ukhuluma umthetho lelo eshaya ukuthanda ukuhamba ebuhleni ngeke nani bephumanda shado kanjani ashado ebuhleni njengoba sikude kangaka nje angisho wena Mshumayeli kodwa ngikhuluma indaba kaShembe namhlanje kugcwele igoqo izwe lonke leli kusuka insizwa ibonakala insizwa kaqina ukuthi ngoba Mshumayeli akhona isizwe kaKhokobeza kubo ayikho kwakhokho ayikho kwamkhulu yikho entombi ayikho uzobatshelana abantu 23 impunge engako baba bethu uzobatshelana 23 sofuna ukuba Mshumayeli uma usumbuza umuntu uphuma kanjani ethempelini manje uphuma kanjani njengoba usule sigugeni yathi uphuma kanjani yazi umthengi Mshumayeli lapha ngelinye ilanga kulelizwe lapha ezengakithi kodwa kwabiza umthandazo ubaba eselele laphana esewuphatha laphana elele kusebenza umthandazo sesengena insizwa ayisasengena izongena maNazaretha sesengena sesengena zakhudonga kasikhuluma sesifakaza sesegaranta ngoshambe sathi uzophila Mshumayeli sathi uzophila Mshumayeli wakhuluma wasesukuma wasephakamisa isandla nami lawe solana abalobo Mshumayeli ehleli lapha na ufisa ukuhlala lapha bayazi Mshumayeli uqondana nalesihlahla uzawafaka amasokisi uhlala ekhaya wasephakamisa isandla wasephatha inkani ukuhlambuka kodwa wakhuluma mbaba wathi njengoba kinje itempele leli tempele engilibekile igama lalo aliphumanga kuShembe lapho ngendoda ngoba wabekwa la base kuthiwa yethu nje manje khona uzodrive kahle banikele 30 rand mana lutho emzini sebuhleni kunele ukuthi amagama ethe bedada kwesibeke
kwi-database uma singena lapha ebuhleni siyoshaya amathithi angazi noma kuzoba yi-28 uma ungena ushaya ithithi lakho bese uyangena yiphi namhlanje leyo khadi ayithi ophile endodeni bantu bahamba ngemoto ey'nkulu ngamoto ujabula umuntu angisebenzi dlila nangi ilahla ithi insizwa yamkhathini ngelinye ilanga ithi kudliwa nanti ilahla ithi impilo nashomba iphume ayiqinile emhlabeni asephumele efika ivuse uwondla ingane ngilahla nasezulwini bayovuka labo 30 rand yelinye ilanga bayovuka chama Nazaretha sengcina bafethu shembu uNkulunkulu asibambelele kuye noma singenamali sifuzele ukuthi indala sakama cricket nazithi uzosimelana nehlankomo bekama cricket kusuka phansi emphakeni kodwa kuzimba bengashebe njengoba sikhona lapha omkhathini sakama cricket sashiya zonke izinto bengenza njengezinto bengenzi kodwa kuzokwenzani sokhuluma indaba yashebe asicelanga upetrol ubani cha ngiyona le ndiblisho ngekho safaka upetrol sathi shebe kwasikhulumisa lakho ngeke sikhulume ukuthanda umuntu ngeke ithi nyanga yezulu akangeni umuntu ezulwini onengozi ngemuva kufuneka ugcwale umuntu onengozi ngaphambili ofisana neqiniso noma lilimbi noma libuhlungu kodwa khona iqiniso wayithi incwadi ithenga iqiniso badayisi ngalo siyabonga amaNazaretha umusa esiwuthola ezulwini kodwa siyacela ngelinye ilanga umusa mawuvame kithi makhola sithandane ungachithi ukudla uma ngabe wazi ukuthi umakhelwane wakho lambile ungaphuma nichithi ukudla kanti sesekuhlongolweni hlanganeni nje ukuthi umufake isandla esiqelethini ubungela wena uya ngoba uzosweka kuleli ibandla necontact uhambe kuyosebenza nawe ufazi ukuthi akazusebenza akasandla sakho sasingena esiqelethini ngoba uze icontact uze ukuzobika mushita amahiya ushita amabhayi uthi wena wehla wenyuka lapha 2010 sebaqaba umgwaqo washeba 2010 wehla wenyuka umanje uyiNazaretha kuleli bandla ebashumayeli esifundisa ukuthi awugqoke udangala kuleli bandla aligqoke ibhulekta emadoleni kuleli bandla uma ungena kuleli bandla ungena nebhuleli emnyama hayi emsangweni ikhosi sesikhona namhlanje gqoka isikhosi namhlanje kodwa ibandla lidusha webani laba abantu ekuthiwa isihlalo ayikho indlela ekuthiwa isihlalo yini ongayenza eqondile khona indlela ekuthiwa isihlalo yona indlela yamshumayeli umfundisi umfangeli leyo abaphathi ayike ekuthiwa isihlalo ubona ngelijola nje ibandla okwesihlalo kodwa wafikanga nobaba mkhulu isihlalo wafika nomuntu Ivumeleni ngikhuluma amaNazaretha noma ngifikani nawe phase ngikhulumile ngisona ngiphinda sebesesambile sebuyele lezo nakithi sakama cricket nesiphinqele bese sebesesambile ayikho indlela ekuthiwa isihlalo kodwa liduswa yibo umfice engene ethempelini nebhuku eliyelo ithi uma umuntu efisa ukuba umbone isifundo sokuhlala phansi ngithethe insizwa Timothy ngasi bani 3 ithi umuntu uma ufisa ukuba umbonisi ungena nebhuku eliyelo emfundo mshumayeli nje manje mshumayeli uma usukhuluma nje usihlalo ufuna uqondana naye lento ofisa uyikhuluma uqalithelele manje uthola amakhono umhlalo ufuna ukuba mkhulu mshumayeli yini inabathu yebo inhle mayinhle kodwa phela fundisa iqiniso ungathi kuyinabathu wena sikubona wena futhi wena lo suqola intonto suqola ibhuleli yaqoqa isikhosi thintele futhi senhlala phansi Timothy ngazi noma uthi nani lapha nevesi ngicela bafowethu angithintele emkhathini thiteleni mehlenko behlale phansi kepha uma ukhona umuntu ayithile liziqinisile lithi ma umuntu efisa ukubekwa ithabe ngombonisi ngoba kunjeje mina sishaya isihlalo dukile intsha sidukile insizwa ezincane zidukise obani abantu ekuthiwa isihlalo awukwazi etushende sisoyithola ethempelini ngena nebhuku elimnyama wena qhamuke nebhuku eliyelo nami umshumayeli uvunule phola ugqoke ibhuku eliyelo ubonele ngibale umshumayeli uvunule ngoba wafika nobani wafika noshande Ufundisa omunye ayithi leli ziqinisile lithi awubafowethu leli ziqinisile lithi wabona uma ufisa ukubekwa ube ngumboniso uhambe phambi kwabantu nxalela phela imisebenzi
ihloni, ungabi isitawa, ungabi isitabane, ungabi inkonkona. Ayikho khona la. Awubheke phuza wakhe, ayikho inkonkona. Ungabi inkonkoni. Thinta. Kufanele umbonise. Lalela lesihlalo. Mawukhona la eThempelini lalela. Kufanele umbonise. Abe ngoqondayo. Indoda eganiwe. Mbonise indoda. Yabona mawusihlalo ungaganiwe inkinga ubeke kanjani? Ngoba uthwele. Nemadlana. Ayithi nje namhlanje kuyabasaba, abasaba abantu ukushaya umthetho abakodadewethu abanikela kakhulu. Mase ushaya umthetho lemkhokheli uzoba wedwa futhi. Thinta. Eqondisisayo. Eqondileyo ngoba isidala amahambi imali apho ethandazayo yenza 6 yenza 9. Ngiyabonga amaNazaretha. Ngiyabonga futhi. Ngiyabonga amaNazaretha. Ngeke ngicela inthethelelo ngoba amazi ngacela kushembe. Shuthi sengisola amazi ashembe manje kanjani. Nkosi usemikisweni. Enhlangano ngapha komhlaba yalingana. Ngelinye ilanga sale safika lapha eSangijejisi kuyothandaza. Ngangisanda kufika nje lapha eThekwini ngiphuma esikoleni. Uma kuthandaza seyibuza insizwa esasihamba nazo obaba umkhathini ziyabuza ukuthi ngoba nilapha endlini baphelele nabantu lapha. Kuthiwa hayi la endlini asiphelele usibona akekho. Awubengazi ukuthi ngizothandazwa. Bathi hayi ubazi kodwa uyihambele nje indlela zakhe. Zase zithi lezi insizwa kafanele ebizwe abuye ezela. Yesiyabuya le ngane yayisi uyabona-ke nawe ngoba vele uhlala khona la kwaMazenzela. Mawufuna ukuphuma ngo-6 uyaphuma, noma ungabuya ngo-3 ekuseni uyabuya. La sihlala khona umuntu uma efuna ukuyihlalela nomfana nje uyayihlalela, akunankinga nje. Nayo le ngane yahamba kanjalo, yabuya le ngane uma kuhlala phansi kuxoxa naye ithi bengingeke mina ngiyeke ukuhamba indlela zami, ngiyeke ukulindana nami. Masibuza mama yini? Le mama kuthiwa le ngane wayesethatha isinqumo ukuthi noma ingahamba emhlabeni. Abakhona abantu abanjalo la kunamhlanje umzali wathi hayi
ulungile ungenza into oyithandayo. Mhlambe awusuki kuleli izwe laseHawiki kodwa ekhaya indlela ohamba ngayo uza lapha eHawiki akekho umuntu ovumelana naye. Wathatha ikhoma bese ngoba usula eMaritzburg ukuthi wena hayi uzama amatoho eMaritzburg. Kodwa abazali bakho abazi ukuthi wena ulana. Sesiyayilungisa indaba yale ngane lesinsizwa kwabekwa amanzi kwase kuyaxoxwa. Umama yaxolisa ingane nomama wayixolela bagezana izandla kuthele ngalilele ebusuku ekulaleni kwayo kwafika ugogo wayo wafika wayitshela wathi wena mntwana yami usindela amaNazaretha namhlanje bekuwusuku lwakho lokugcina ukuthi uphile emhlabeni. Bese sikhathele impilo kade uyiphila. Khona abantu abanjalo la. Osathiwa nje hayi kulungile. Ngeke. Khona ingane engangami lapho umzali matshali beke iziphina yona manje uyayikhonza vele iphanduka iredo. Ungazi nokuthi uzoyivala aphi ivolo. Ngoba ivele iphume nomnyango. Indaba mayixabana nomzali hayi ukuthi ufuna iziwe uye nomzali uphume nomnyango asakaze abe ukhozi umuntu esakaza umzali wakhe embukalisa leso. Wani ihlabele. Ngiyabusisa umuntu ongahambi ngokuyala kwababi. Ongoma endleleni yezoni. Nongahlali nasenhlanganweni yegama. Kanti ukuthokoza kwakhe kusemthethweni kaJehova. Ongizayo ngemthetho wakhe imini nangobusuku. Yena uyakuba njengomuthi otshaliwe emfuleni wamanzi. Uzawuthola inhlamvu zawo. Amahlamvu akho uyabona nje ulokhu uphinda iklasi. Ile nto yakho yokuthi wena abazali bakho awubeswa. Uma bekukhuza uvele ube ukhozi. Usakaze. Asazi ukuthi umsakazo wakho ungena ngasikhathi sini. Qhubeka. Othi konke akwenza. Othi konke lo muntu akwenzayo kulunge. Ababi abantu. Ababa abantu abanjalo. Banjengamakhoba. Onamuka nomoya. Ababi. Abawukuma ekwehluleni. Angithi wena Hlanganweni wabalungileyo. baba Mkhathi, angithi wena uma uyofesa niba u5 kukhethwa labo hamba nabo. Awuqasha wena. Sakaze kwaguga ibhuzu wathenga imbadada yaguga uyafesa umsebenzi awutholi. Ekhaya waphuma kanjani? Incwadi yabaseFesu 6:1. Ya. Bantwana. Lalelani abazali benu enkosini. Ngoba lokhu kulungile. Nomipha uyise nonyoko. Umyalo wokuqala nesethembile. ukuba kube kuhle kuwe. Uyazi labo emhlabeni. Uhlula nawe ukuthenga nje itiyeke ugogo ngiholile. Athengele umzali wakhe. Kodwa ma intombi ifuna imali akawubuki uholethe ukuthi unamalini uyasavula. Sisho zona insizwa lezi engangathi. Mayifuna yithi imali uyashesha ukuyikhipha kodwa mayifuna abazali akafuni ukushesha ikhiphe imali. Uyazi wena uyaphuza kodwa uphuza. Phela umuntu ophuzayo mayifika ethaveni khona insizwa ezingonywayo emathaveni kuthiwa hayi uyabona ngoba kade kunosibani sibudle esalala khona nawe kuyaziwa ukuthi uma kukhona wena uthenga inyama ngisho nabashadela ubethethe khululekani khona. Kodwa inyama ekhaya ayidliwa. Uyothi uyokhipha isabatha ngithi uyokhipha. Ikhona inyama ekhaya. Nabo bakhipha isabatha noma ukhiphe eHawiki ekhaya ebhulwa mfowami
ulayishe iy'thole zonke lapha nokungena yena kungamiswa ngisho ulayini kuthiwa nangumfoka sibani bani. Kodwa ekhaya umntakaziwa kodwa uyiNazaretha. Bafowethu uma uzoya ekhaya uyafona. Yesa. Hayi ngoba ubabilela ukuthi uyesa. Ubika ngoba uyazi ukuthi uma bangashongo uzosola indawo yokulala. Usebenza. Ngaphelele enye insizwa lo. Angisafile nje lapho esikhawini angiyazi noma ngibona ukuthi angazi lutho. Yangidelela ngelinye ilanga ngithi uma ngidlula ngibuye lapha eThayisete esikoleni ngelinye ilanga ngiyibona ivula igaraji. Oh, udelela kangaka ngilala egaraji. Asizehliseni bafowethu, amen. Lenyanga leyo mama siyanithanda bomama, amen. Shiyana ububi. Shiyana ububi. Shiyana ubula. Shiyana ubula. Yophila. Phinda futhi. Yophila. Niyophila. Hambani ngokuqonda. Hambani ngokuqonda. Endleleni owazisayo. Endleleni. Hayi, ngiyabonga. Akufuneka phela ngikhulume kakhulu. Engathi ngiyayibongela kulezi ingoma zo-9 minutes no-10 minutes. Siyacela ukuthi uShembe mase sibuyele emuva sithwale, amen. Suka kude. Nkosi buseni kuzwile, amen. Emehlweni ami angiphinde Uyayikhetha inkosi enkulu yasemhlabeni amaNazaretha. Ayiseshonile ilanga. Kodwa mshumane omnandi kanje engathi ngavula amawashi nje ngaze vele freeze nje. Kuvele kuvale yonke into. Khona indaba kaShembe nje ngoba yikho ufike sijahe emakhaya vele mana amen. Angazi ukuthi apha mhlawumbe isabatha la wiki iyaphuma isonto angazi. Kodwa nje wasila kumalazi siuthanda uyaShembe. Yabona amade ehamba ogandaganda moqhamba ngobhasikili hamba phose nje ekhisini. Sebehambile ogandaganda phambi kwami kodwa ngoba sithanda uShembe sefuna ukufakaza sengingangene nje kodwa le nkosi ithi khulula iphelele mana amen. Sengingaba yimina nje omumbi ukuthi ithi seyikhuluma kahle nje khona umuntu nje lokho esola nje lenkonzo iqalile. Nje bekhulunywa kahle kanje nje yabona nje nami sesingithinta ngihamba nazo impela sesingithintile. Abafowethu ngiyabathanda ukukhuluma kanje ngoba banakho ngingani ngiyeza nje ukuthi hoyi wanembu sibanibani usho kimi. Kodwa hayi ngoba esheke imngola kuyangilungisa wenze ukuthi kugcine lokho kuShembe ngimbone ngiphenduke lokho kube ngikwenzayo. Akekho umuntu malazi sengasuka ekhaya esuke uzohlubula amalazi samangaka. Ngisuke ekhaya ngenkonzo impela ngisuke ekhaya ngilungisa izolo kade ngikuzongena isabatha ngize ngithandaze ekhaya ngale na uNazaretha lephuma konke kodwa ngayinozokhipha amaNazaretha endabeni kaShembe. Hayi sesingasola nje amaNazaretha. Kodwa nje ayifanele ukusola. Labantu laba akekho ngasibona umnikazi wabo. BanoShembe ingakho masiguqela kufanele ukhulume indaba kaShembe. Eyiqiniso ungakhuluma indaba yakho ngoba labantu banomnikazi wabo bafuna ukuza indaba yakhe. Iyona basusemakhaya. Iyona into ezothi badela kokukhona abantu namahamba esihamba manje abangazi nokuthi befe emakhaya bazodlani. Nokuthi nje balele badlela asibazi laba bantu. Futhi kungathi ibona belungisele ithemba ngoba lihle kanjeni kuthi umntakabani abanemonto enkulu abananana bayicanga umsebenzi ashamba ukuthi njani ithempeli baqhamuka sebezasonta nje necephe enkulu engaka nemnene seshila phansi emihle ngane emkhalebiza kodwa ukuthi bekwenzakala nethempeleni ukuthi ithempeli njani utshani nezihlahla zabayiqangi mase kuba nomuntu wenkosi nje akekho anikho ithempeli ngenawo umuntu onjalo.
lo wazi ukuthi lapha ethempelini khona umfoko wasibani bayaswenka abafanele ukuhlala endaweni namahlamvu fanele ngiyoshayelela ngishayela umfoko wasibani noma mama wasibani noma aswenka indlela abasonta abafanele ukungcola kodwa bona bayiganga ukuthi befike nje lapha ethempelini noma nje kanye nje bezobheka kodwa bayazi ukuthi ayikhona masibani sebazi bamqamba igama athi bankomo ngoba bayazi behiyeli lodwa kashintshi bona manje baqala umhlangano uqala uzovala bebeshintshe nje khona nomngenisa umhlangano khona ukuthi nokuthi khona kuvala umhlangano kodwa lo muntu wenkosi lona ukhona bethembele bayamazi ukuthi abama belutho kodwa mangase kunika lapho uyabona yobadisha insizwa bokhipha imali enkulu ngeke ukhona mankomo lapha ethempelini bayabazi ukuthi akana lutho njobe esuka nje lapha uzobabaza lenkonzo chakhunyiwe namuhla kodwa uthola ledleni usise lomvule sevuka ngendlela kodwa kwamanje ujabulile ngoba uphathi kwamanazi uthi uyakhohlwa usizi sangasuka le mpangeni ngizohlubula umuntu onjalo ngithenge ngisuka le mpangeni ngithuba okhuluma uthi usibani balikazwana babosha leyo nkonzo ngithenge ngisuka le mpangeni ngizokhuluma into enjalo isikophi senkonzo yangimbona ushambe egcina emathonge izinto enjalo ngeke ngimbone lenkosi zobe ikhuluma lezi insizwa wena osola iyeke lonto lezo ngaphakathi nesabatha cabanga usukhozile sivele ekseni namanje futhi bese nje ubhalisa into yakho uthi uyasonta ubatshela umshumetha bothi awubatshela imkhokhela uthi abothi ayikho into enjalo nathi akekho umuntu ongathelele ebusuku becaba indaba inkonzo ukuthi kusasa sizofike ngithi phathwa labantu abangaka uqala inkonzo yasesihogweni ngeke akusiyele lapho siyakhona ukhuluma amankomo nathi akekho ithi alikho ithempeli nami umuntu enjalo owaziwayo ukuthi ishathi inkosi ikhona lapha eduze nje akakwazi nokufika ngoba kana lutho kodwa bakhona abantu abanothi ithempeli kodwa bamkhumbuli bakhumbulana bodwa kuthi hayi mfethu asambe ngeyakhe imoto ngoba yami isanenkinga encane kodwa nje lo muntu wenkosi lo ongahluphi ngalutho ukuthi uma umcuphishe noma ekhona noma ngemuva evenini eguruza yedwa akanankinga mayifika ubona ushebe phambili kodwa iveni lakhe likhulu indawo uhamba nje nobuthule ngakho kuphela nje kukhona lo muntu uqinile ithempeli lihle lingaku uyazi ukuthi mhlawumbe uzofika ivakasha ngazi noma kunjani lizekhilwe kodwa lo muntu lona akekho shoyedwa umuntu engicabanga nimemana nonke nize ngishaye idokofela kodwa lo muntu engimkhumbuli yala wethu ukuyala kwethu akuyanga amanyala nangokukhohlisa nangokuqila akhona amaqili esontweni bani babungagijimi akhona amaqili esontweni yabo njengoba sikhona khona amaqili komthize edishimela ngokuthandwa yabo mawusona leyo nkonzo ukuthi abantu bazothini kuleli bandla elikhulu kangaka kaShembe usana indaba ukuthi abantu bazothini kuba besilungisa siyaqina ngathana umhlaba mubi manje lenkonzo kaShembe sebefuna ifanise nazo zonke inkonzo ezikhona emhlabeni ngoba manje thina sakhulunye usuthi mathi yakhulule ukukhule emezweni zabantu kuleli bandla kaShembe leli ungazila le inkosi ilanga ithi ma umuntu lapho siyakhona yayisho nje yayisho njalo ithi lapho siyakhona iphina iseba ngene isho kuyisabathi nabo bakhona ngofakazi nabo ukhokheli badala banguphikisima enkamba bangingane kodwa lapha emafonini noma uthi uyabheka uthi ubheka inkosi zesiqhameni inkosi ilanga ikhuluma isho njalo ilanga libalele kanje isho lapho siyakhona ushamba sisebenza kanzima nebantu singakhohlisama Nazareth esuka lento abazwe eweleza ngapha phela konke ethela konke esuka eshimngeni yakhe yonke into yakhe nayo yonke into esuka edotseza nganeno ehluphekela mina nawe mesifike sichaphazela isonto sikhuluma amanga besiguqe phambi kwaNazaretha swayisapha abantu abangaka uShembe wasebenzazi manje bafowethu ilanga libalele kunjani wadala yonke into yakhe ngiyakhumbula ukuthi kunengodo siyakhe ezamphezela ngeshisi lemhlophe eyazamphezela ngeshisi lemhlophe athi leli shirt leli ekhuluma kuyona yonke ingane abantu engakahlashi nokuhlangana na kodwa ishiya kanjalo ngoba ehluphe ekhutsha uNkulunkulu thina ngoba sesiganga nje lapha esonto sekukuhle manje kungathi inkolo yonke into kodwa siyakhohlwa umnyazo wena uhamba uthi wahambela la zonke indawo lezi kwezinye mhlawumbe nomkhulu wami nje ukhona abandekanye bazi nemqoshe bemhuphe ngamabheja behlangane ngaye bonke abantu nenduna namakhosi ngoba ehluphekela mina nawe kodwa namuhla mengiguqile mina
ngiyithusa mina, ngiyithusa ubukhulu bami. Mase ngiguqile mina ngiyayikhohlwa indaba kaShambuthembu wahluphekela umsebenzi omkhulu kangaka. Washo kahle wathi wakhiphe wonke amathuluzi zikhona zonke iy'paneli, washo lezi iy'paneli esesikhuluma ngazo namuhla. Kuyosukuma omunye ukhuluma umsebenzi kaShembe, kusukuma omunye ukhuluma ngendaba ngomlando kaShembe, kusukuma wonke umuntu ekhuluma ngendaba kukhuluma umuntu osiyala. Washo lezo panela lezo uShembe. Kodwa namuhla bekuthiwa kuphuma umuntu lapho yasilungisa ngamanazara bethiwa ululeke ubani. Abantu sebabheka abantu uthi unani unayo ikhezi emoto. Iringi ikhona nesandleni. Ukhuluma njengoba inganayo iringi. Sesihogweni njalo. Ulimi sesihogweni akusiyela lapha ekhaya. Lelo nje uyalisela sesihogweni. Akusiyela lapha kafuni sizwe ngithathe iphazamisa. Khuluma lokufaneleyo. Yebo. Ufundisa uyisiminya. Ukuthi abesilisa bakhulile, ababa abaqondayo, abaqotho, abahloniphekayo, abaqinisile nasekukholweni, nasekuthandeni, nasekubekezeleni. Ayibambe lapho Nkosana, ufuna nje ukukhuluma abesilisa abakhulile, abaqotho nabaqondayo. Akekho umuntu obasilapha sinabo babasele. Labo baba wabesele nje zikhona iziphuma zakithi. Ngelinye ilanga bafisa ukubona ikhomba isitawu nasi isitawu sofana masina lapha ilanga libaleni kwaphuma induna nephoyisa bakhomba isitawu laphayana. Labuza imphoyisa ukuthi uqeqe nje ngiyamthanda yini na. Wakubuza umfana wami ngalelo langa lelo. Yasisukuma intombi lapha phosho wakhala ithuluzi ashona khona. Sengaba yisho nje bese kaqeda nje leyo nto leyo ngoba uyayibona ukuthi ngathi yehla khona. Ikhona imishado khona ikhona kodwa khona nalento iyehla angazi ukuthi uzozizwa yini ungasanawo uthando ukuthi zingaganwa. Usho njalo umfundisi lapha uthi besikho lapho kuvuka nathi uthi kuyenzeka ukuthi insizwa nje ithi ikhona bese vele iyaguquka imizwa. Izwi siyibona ukuthi ingaba nje nayo. Bekuvuka nathi abanye abantu phela bahamba ovula ukuthi balibe lobuka indaba zabanye abantu bahambe ngela madokodonke le ndaba engikhuluma ngabayazi abanye. Sasivuka nathi sho njalo. Ngoba uzoba ngathi ngikudla wena nangigudla wena la. Angikhulumi nje nawe. Ulokho wakadwa kuqala vele ngeke uyekiswe yimina namuhla. Sozwa recruit ne team yakho. Uthi kuyenzeka ukuthi umuntu ethe nje ukuthi ngaba njena ngaba ngabe uphinde bengapha. Usho umfundisi kodwa isifune sikwasi yabalimaza labo baba obesele nje khona umuntu ethi mayizele emhlabeni esho uthawu ngazi ngayizala insizwa ethi mayibuza kuba ihamba lapha isikuqa ukuthi ayizele insizwa kanti usho ubala. Usho ubani angekho and into angekho iyashelwa kwayona iyaqoma futhi. Uthembile ukuthi nje impela ngizela insizwa uzibone ehalavi impela entshebe kanti hayi faka udayi nje uzumbuthi lensizwa ethanda udaka nje yini kwenzakalani. Uyayiphophotha bemncebe ethi muhle kodwa bambiza ngo insizwa kwabe phela bembiza ngo wethu ufunda mkhathini. Lokho uThixo wabayeka. Yebo. Ezinkanukweni zabo. Ethi uThixo wabayeka ezinkanukweni zabo. Nasenhlizweni zabo. Ithi baze bangcola futhi. Bayona nemizimba wona isonto njalo lento yakho yenzayo. Iqiniso likaThixo. Lento yenza wona isonto. Uphisa uNkulunkulu baShembe. Neqiniso kaThixo usuliphendula amanga nokuthi wathi uNkulunkulu njengoba uhlezi kumanyazela noma uthi uyava umhla nothwanini beshe bafuna insizwa zakithi sanivuliwe ibhethi otophikisa leyo nto wena ufuna uqalaza ngala. Bahlonipha abakhonza okudatshuliweyo. Bahlonipha okhonza okudatshukileyo. Ayodabulayo. Obongekayo. Ngalokho uThixo wabayeka abafisa. Ithi uThixo wabayeka abazi bafisa konke ababekufisa. Abesifazane babo. Nabesifazane babo. Baphendula umkhuba ithi baphendula nomkhuba wokudabu ngize kuthena idimo esilikhona lapha entombi kwenza kanjani into entombi. Uphambene nokudabuka. Sengashelana zonke intombi. Njalo namadoda. Zithi mayevulwe zemgidini zibukane zodwa. Kanjani? Yenza kanjani nje leyo? Funda fowethu. Njalo namadoda. Ayeka umkhuba wesifazane wokudabuka. Madoda. Asho madoda. Bafowethu. Singane zakwethu. Nodwa. Amadoda enzana namanye amadoda kuphi. Yini nje uyibuya ichaze khoza.
yini achaza ngokhoza nje ngoba emdudusho wensizwe engaka umdala omdala yini achaza ngokhoza imuphi umuso ongavusa ngayo nje ukhoze kuthiwa uyaqala mawuqomisa uqomisa uthini ngoba phela sinetemu ngalesi likhiphayo futhi liyabachaza endlebeni zabo kwehla kahle amangamnandi mawusuke nje ihalavu lensizwe sizamazema sekhanda uthini Roma 9:20. ngoba insizwa vele ibe nomkhaba nje masiyacishe buke bathi umuntu obelethe iTV uthini ichaza ngaphi insizwa uyayibona ukuthi namanyala kangakanani Hayi bo umuntu uhlale wethu icabanga lento umuntu ndini ubalo lophikisana noThixo ungasiza sikhuluma kanje into ufuna waziphikisana noThixo kasho njalo inkosi la ngathathe ngihambile asiqambona manje indaba esikhuluma ngathathe ngihambile ngadyoka amazulu ngifuna ukubuza la abantu abenze lo mkhuba lena wadala ngoNkulunkulu bagcine laphi uthi ngizafena kulusipha nabo ufika baphika futhi phoqomelani ngoba likho izulu into enjalo yini uqome insizwa awusho ngani sikulobonisa sikutshele ukukhisha inkomo kufuyiwe emakhaya uqomelana insizwa uzoyeka nale nto yakho ngisukumbuka kabi uzoyeka nini 7:9 umshumayeli yebo ulaka luhlale esifubeni somuntu oyisiwuka usuthutheleke manje ukuthi siyakhuza nje uthuthele ukuthi siyakhuza siyakususa kulamanyala wenza ngoba izulu ezolibona ubulalisho ngenzali yakini nabazali bakhe abakhona ethuneni yayibethonte thebe ngalento yakho yenzayo uzoboshwa umndeni uboshwe ushembe cabanga nje tengaka uthanda isifundiso uthanda ukwazi kodwa uzenda ukululeka uyisiphuphu ucasulwa yini sikuyazi sijike lento yenzayo yazi nje uyabona le nkonzo ngoba inje kade ikhuluma nje insizwa ayisekho lapha ikude manje sekuthinta abakhulu ongqongqoshe abakhona phela into inenye ayikho enganangqongqoshe wakhona inengqongqoshe abakhona bambatha ingubo emhlophe nje osimbethe nje nako kwini indoda engathi bekubiza uzusabe nje impela mfowethu nako kunina baba ithi nakunina babhana abazenzisi nifana namathuna ithi nifana namathuni abonakale mahle ngaphandle ithi abonakale mahle ngaphandle ngaphakathi agcwele amathamba bafileyo nensila yonke futhi lokho ukuthanda kwena amanzi nje ayi lokho lithi ingezwe ayi thiwa nali ibandla lengezo uze futhi insizwe impela ziyisipani ziwu5 futhi itshethe lezi zinto zaziyimisela kushembe kanti ziqomene uyifice nje impela ziwu5 uzitshethe lezi zinto zihlangane nentenhle ibuka ihlusi zazo kanti phakathi zinezibuko futhi ke ekhwameni phezulu kwakho konke uzuthatha into zimmela ushembe ngengezo siphethwe inkinga siphethwe unyazi ithanda inhlanzeko nazi utshethe ilandele emuva unyazi zayi zishaya izindlela uthi angena ngemuva uthi hayi khona akulungi kodwa asikho manazi ushembe uNkulunkulu amen manazi athi ushembe uThixo amen ushembe uvele ezweni amen yabona indaba kaShemba Nazareth ufuna ukuhlala phansi manje ngoba ngiyeza content ngixosha lapha ngemuva content ngixoshayo manje ngiyeza ukuthi isikhathi sasise samlisi kodwa uShemba uvele ezweni manje makhosi azathi bengayiphatha kahle intombi zakithi babazali bekhe sangani ikhulise kahle lezahlaphe ezinye zazeyipeliwe ningabe sinemalana kubantu umsebenzi osekho emhlabeni into edala umuntu omnyama nje manje uthi hambe eshalele lonke leli dolobho ngombone eshamusha leli dolobho uzayilobela ngani ingane mosabiza kangaka nengane ibizela ekwazi ukupheka nje inkinga yento noma isukuma nje mawuthi isikumize lapha esiphikeni manje izoqala lokho iqalaza kaningi usukuma ngani noma isukuma qhuma amado iqhuma yonke incane ingaka kodwa uyabiza ubiza izinto ezinkulu ezingaka hawu mawami istofu esikhulu esiganga nefridge nojojo ngaphezulu nama laptop uthwala engane ifundile futhi ngangikuphi mina kwamele ifundise bani kanti uthawe wena umzali wena oyiPC ukuthi noma kuthiwa mhlawumbe ivelelwa yini kodwa ikwazi ukuma ngento encane nje ukuthi bekucisha isibalo bese ikhayisa lemfundo yayo ikhayisa ngalemfundo yayo manje mina ngibizwe ukuthi engane ifundile nakhona ukufunda kanjalo awahlabe mina ngilekelela ngale ngemuva ayikho le mali ngane sifahlabe mina ngikhama ngale ngemuva kodwa usobiza mina
mase ngihlehla ngishele ingane yakho sasa lengane bese ikhuliswa umfana oyiphara nje lapho ohamba ehuqelana nensango bese ubathi abafana izinja kanti ithi yathi ifika inhlahla lamamovala niyavala abazali bethu ukuthi ngiyaboni kodwa uthi ushembelela qanda lebephihliwe ezandleni zakho icala yokuza kuwe singaze phihliwe iqanda ngenxa yesitofu ezandleni zakho mawami yifi iqanda zikhona insizwa lapha ngaphandle nesifiso sokuqenda ukulobola ezinye zajika emakhweni ngoba kuyabizwa nobaba usethule manje akasayilungisi yonke lento le awusakhulumi baba nawe baba nje uyazi ukuthi awukhiphanga lutho nawe baba uyazi bakuzwele kodwa masikuyimina usafuna ukushawula umuncane nje nawe yena umama ungena kanjani emalobolweni ngoba phela umama uhlala nenkomo yakhe yodwa lokuthi uyiphathe kahle ingane yakho uyifundisile yonke into namasa angasavali konke kusaphelele awusihlale nje impela uthumela iy'ntshebe zizokhuluma ngamalobolo nomama uba bekhona nobhuti bangane bekhona omane bekhona ungena umama nje impela eqhamusa ethi hayi akwenziwa lokho lapha ekhaya kanjani kwenzeka kanjani vele iy'nsizwa ziyathanda ukulobola lapha ngaphandle kodwa manje kuyabiza umsebenzi awusekho abantu abamnyama kuphela abagadanayo edolobha umfice lapha ebusuku ugadenalo okay ngoba uba ngoba ucheck-a sewuba ugade lapha iy'tolo zabelungu ayikho le mali ehola laphayana lo muntu uhlala ebusuku bonke ma kwalahlika ifenisha futhi kuyakwahlula emoyeleni wakhe uzobe ubona ngani ingane yakho-ke ngoba noma ngabe yini elahleka lapha edolobheni uma igadile i-security kubuzwa ukuthi kulahleka kanjani kuthiwa hafu emalini yakhe kodwa wena ngale ngane yakho uyabiza ayikwazi nokupheka noma uthi uyiphekile ufica nje ngaphezu kutata inyama isobho konke amanzi angaphansi ufakazi wena usuwazi wayithengela ifoni futhi wavela yona kakhulu-ke igolozela ngisho wena uqobo ithi ama-content aphi zishaya i-content igolozela wena uqobo manje uthi ayithuma uthi awumama kodwa yini sebhizinisi akulife yini alinkinga ngizokwenza manje kuzophela 3 hours ingayenzi into ethi uthiwa uyenze manje mase kuthiwa igane mina futhi mina mase kumele ngigane kuzobiza imali enkulu engaka ake silungiseni lento manaza thi ke sixoxisane njengoba sesiyakholwa amen ayikho enye into kodwa udabwe kapha ngoba ushembe yalithanda amen akahlale ngasikhipha isibusi sithi Nkosi ushembe uNkulunkulu akhumbule amakhosi nentethelelo efeza ifiso zazo laba bantu ushembe yabathanda kwenzeka vale imthandazo ngiyengizwe ngamanye amalanga abafundi bengababayo kodwa amakhosi nentethelelo akashi ngaphandle futhi abantu yabathanda sangaba ibona nje abalahla lomusi isho njalo insizwe kuyenze kube khona umusi bese umuntu ehlile ukwamukela ngoba ushambo sikhipha ilanga liphuma lishona ngiyabhedwa wafana nanamuhle makuthiwa uguqula lapha akhona epulpit ngeke ehlala ngayibani intethelelo akwenzeki qobo ngisho kuthiwa isekuseni isemini eyibala kuphuma lowo muso njani kodwa bese kubona ukuthi umusi umawukela kanjani kuyenze ukuthi uyamukela izandla zakhe ngcolile asihlene izandla zethu bafuna ukuthi shambe isikhipha isibusiso uyazi nawe usubonile ukuthi awusibusisa kenzi kahle ubona ukuthi sibusisa kenzi lokho wathembisa ngalowa nyaka loyana kodwa uyasebenza unayo yonke into kodwa into akazi ukuyenza nje mekuthiwa kushaya iholiday ngawena phambili ngaphuka kuzo zonke indawo ezifika saphansi le-Richards Bay yobukulwa nje i-Richards Bay phinde ngibuye uyabona inkomo lekude i-Richards Bay la phela kuzofika kulalo lapha futhi ngeke kuzodliwa laphana kukwenziwa zonke izinto uyabona kuyabiza usazothenga umsoko wakhona uyabona usazothenga umsoko yakhona zonke izinto bengeyiphuma inkomo lapho beyiphuma noma into yokuhlawula nje imbuzi nje noma inkomo nyane nje lapha emaplazini emangaka uthethe noma nje uyakhona lokho kuphephezela nje uhambe ngoba vele kuzohlala ngaphandle esabweni ugeze umuzi womuntu bengeke kwenzeke ukuze ubuye mhlawumbe ube iklinyanyana kube khona nje yabo kuthiwa inkosi banani wona ingane yabantu kodwa futhi waphindwa wahlawula wageza umuzi uyabona ukuze noma kwenzakalana emhlabeni noma uhambo kodwa kuthiwa wafe zama amen unalokho isiqoqoda imali bafowethu sifuna ukubuka umhlaba wonke lona kodwa lapha ngemuva ingane zabantu ziyakhala suze kufishe ney'nkukulu uzifuna sikhiphe esontweni laba bangakhole laba sithi angazi sibabiza ngani lapha ngaphandle sibanye sibakhohlisa sebakwazi ebuhleni location sebenayo okhipha phakathi ngoba hamba bakhohlisa nje ize lonke le uthi ngeke efike esontweni uyofika sebakwazi ebuhleni
isonto liphezulu nje lesimanga manje balibona yonke indawo bahamba sibefika ukuthi hayi nale nkosana eziqhaza lena nayi ingane yale ngigodli kodwa yayiphika yathi sazobuyizo ibona kahle yabale ukuthi unhla isuthi iyabonakala lapha esipholi namasudu brown kanjani njani hawu usiyacela sibanibani lengane yabantu lo imithi soyisha nje utheni ngayo yinto ayikhulume nayo utheni nayo konke bathini ngithande kabi ke ngoba bathi abafundisa indaba okuhlukanisa isekho ifile nendaba uthi itsho zakithi nje nihlukanise nenze umathanda iphelile kuthiwa manje ubiza abazali kubiza bangale nabangale kube nomkhongo ngaphezulu phela khona abakhonga bangamaqili thumile isigebengu sangakini usazi ukuthi sinolimo oluhle akhakwazi lokho sibani bani uyalobola uthi hayi mfowethu bamba nawo drink siwongela kulowa muzi loya kodwa ushambe usikhipha ilanga namalanga isibusiso sezakithi asimusi ukudlala ngengazi abantu base sishiya kanjalo amen amen asingakho nje